Hayi insizwa. Eh. Ukuthi phela nazo insizwa phela zibuye zigudlele ngala kumina sezididekile ukuthi hayi kwenzakalani lana. Le nsizwa nesinqe esingaka zithini kwenzakalani? Zibuye zikhohlwe ukuthi nginkabi nami ngiyinsizwa ngiyashela la entombini. Eh. Yebo. Hey manje, manje bana awutshela nje ngawe mfethu. Ubani uSibusiso Ngcongo? Kuphi ekhaya? Khulele. Usiboniso Usiboniso njani? wakaNgcongo uzalwa uMasithole eMkhomazi eDududu esigodini sakaQiko. Oh, eDududu. Yebo. Okay. Manje yini le kwenze wakhetha umkhakha ukuthi uzame impilo ngokugqokiswa kwabantu besifazane bezodansa lapha ebarente nasemphakathini? Malume ngache ngabona isimo samatoho singabantu abancane, amatoho awasekho. Abanye bethu bamama inkunzi bayaboshwa left and right. Ngase ngibona ukuthi no, ngoba mina nginalesimo somzimba lo ongaqondisiseki kahle ukuthi inhloboni yomzimba. Ngase ngithi hayi, ake ngibambe khona la emzimbeni wami ngisebenzise wona, ngibone ukuthi la ngifuna ukuya khona ngeke ngize ngifike ngikhona, abantu ngeke nibajabule uma bengibona. Ngenhlanhla ke ngayiqala lento ngempela abantu bangi-attenda kuze ube manje na nje abantu bangithanda ukugubha. Bekunjani uqala uvadlala bekhona? Eyi, bekunzima ngiqala ngoba manje bekunamanye amagama abuhlungu agcine sefika abuhlungu. Ngagcina ngihamba kwesikhathi ngagcina nga-understand, ngazibuka nami ukuthi no, lamagama lawa ashiwoyo angingawathathi ngawafaka emqondweni nami Eshiwo abantu. ngoba vele akusiyo le mpilo engiyiphilayo le abayicabangayo. Mina angiphile le mpilo le engafikela ngayo emhlabeni ukuthi ubaba wazala indoda, uma wazala indoda, engathatha amagama ashiwo abantu bese ngifuna ukuphila wona noma ngibathuke ngento ngento abayishoyo. Zikhona ingane? Hayi zikhona mkhuleko. Yeah. Zikhona. Ziyabona inhlaka mara. Ziyabona manje zibena nazo zibuye zithuka ukuthi ubaba ekhaya uyindoda masephumile isiphi lesimo kusona. Maye zibe singani mase sesithi ma noma baba. Yeah. Kodwa ngoba phela ngoba umsebenzi. Umsebenzi. Ayikho nami into engingayenza. Okay. Yeah. Manje ke abantu ke banokudideka kuleli kaStufuza. Awusichazele ke mfethu. Igama la Stufuza laqhamuka egameni lika Dunudumu. Oh. Yebo, Yebo, Stufuza. ngoba ukufika kwami nje kuzilandela indaba yomdanso ngiqale ngacula uMaskandi. Okay. But ke uMaskandi ke ngabona ukuthi hayi le kaMaskandi engathi izongidiyela izongidelay. Iyakubambezela. Ngenhlanhla kwase kufika lo sisi okuthiwa uMakhathi. Efike Okay. efeni kwase uMakhathi ila ngabona khona ukuthi no, le nto Ngeke yenziwa la, ngenze le nto le. ngeke ngihlule le nto mina. Ngeke ngihlule le nto. Vele ukudansa kakhulu manje akusabalulekile. Into ebalulekile manje ukuthi abantu bajabule uma bekubona lento oyenzayo, kubona ukuthi ifika kanjani. Mina ukudansa ngikwazi. Into nje enginyisa ngayo nje isinqa. Hayi shame, ngihamba ngaso kuphela. Yebo ntombi. Ngihamba ngaso, hayi no, angidlali nengane. Isinqa. Kabi. Ngidla zona into mzolova. Kube kakhulu. Okay. Manje asibuye kule. Ngizwa ngathi kuthiwa besilisa impela lapha kuma DM akho. Bathumela imilayezo. Becela uthando. Hayi bayawuphula umoya wami. Ngoba manje mabe ngibuka la stradini ngisebenza kube ngathi into engiyenzayo iyabadina nokuye bacasula, kanti bayazi bona ukuthi intambama. So ngithola ku TikTok. Awu. Bathini kuma DM? Uyacabanga yini indoda eqhamuka izongibingelela ithi hello beautiful. Ha. Ngiyindoda ngiyinkabi nje nginje uzothi hello beautiful kimi. Mangabe ukuthi akangitholi ku inbox ngala ku TikTok, thola inamba yami kwi bio angene ngala ku WhatsApp. Mawuthi ayishe mbhemu uthini? Abese thini yena? Bathi hayi ngiyazenzisa. Hawu. Angivume mina ukuthi angivume mina ukuthi ngigay. Ngeke ngivume into engeyona. So bayakufuna manje. Bayangifuna phansi phezulu. Omunye wazi wanginikeza offer 100,000 ukuthi mangithola Hayi. mangithola ubusuku obodwa. Ngathi lutho. Ngathi lutho luthe. Ngathi lutho angilibeki. Hawu, wathi 100,000. 100 wathi ngifuna ubusuku obodwa, ngathi lutho. Ngimile la ngikhona.